ke i-channel uma umusha ngicela ke ungakhohlwa ukusubscribe lana ke bafowethu. Sikhuluma ngendima ke yezomculo ke isikakhulukazi umculo lo wayana ke o-commercial noma singathi ke ngaphambilini nomunye wawo ubuwaziwa ngekwaito, omunye ke uphinde waziwe ngizothi ke Afropop noma ke ngiphinde futhi ngithi ke ikwaito ngizosho kanjalo because umculo kaWinnie ke ubumixile ke ngendlela ke eyisimanga. So lapha ngizokhuluma ke ngoDoc Shebeleza, omunye ke uma-icon lapha ke kwi-music industry yakhona la eNingizimu Afrika. Sakhumbula ke ngekhathi leza zakudala ukuthi ke abanye ke babaculi laba ababeshisa ikhotha ngempela ke ngengoma zabo. So kuthiwa ke kungakapheli ngisho ke isonto indima ke yomculo ke kuleli isazikhotha ke amanxeba ngokudlula ke lapha ke emhlabeni kukaWinnie Khumalo, ukufa ke sekuphinde futhi ke kwagwadla lapha ke kuza kwabo ke ogama lakhe uVictor Doc Shebeleza ke buhopane. Njengoba ke siqhubeka nalolu daba ngani zakwethu kuthiwa njengoba ke uWinnie ke ebeneminyaka ewu51 noDoc Shebeleza ke kuthiwa naye futhi ke ushonele esibhedlela enale minyaka. Lo mculo ke owazakhela ke udumo ke ngengoma ke eyayithi ke ebumnandini ke nethi ke getha ke eminyakeni edlule ubengeniswe ke esibhedlela lapha ke ngenhloso yokuhlinzwa kwakhe ke okwesibili ngaphambi kokuyiswa lapha ke esibhedlela. Ubecele imikhuleko emphakathini ke wakhona la eNingizimu Afrika. Ukugula ke kwalesi sihlabani ke kuqale ke ukubikwa lapha ke ngoJune kubona ke unyaka odlule. uDoc Shebeleza ube esengena ke khona ke ephuma nje ezibhedlela ke kodwa uKhisimusi udlele ke ekhaya. Lo mculo ke waqala ke ukuvela ke ngenoni noma ke ngengoma ke eyayithi ke Sikumfete lapha ke ngo-1996 sasazingane ke ngiyayikhumbula kancane leyo ngoma leyo. So uma siqhubeka kodwa nalolu daba ithi ke kuthiwa ke lapha ke iyo ke lengoma eyenza ke wagcina ke esesungula ke iqembu ke lekwaito lapha ke eladuma ngengoma ke ethi ke amaSikumfete lapha ke elaziwa ke ngenoni lithi Tsipa Tsipa. So ngo-2014 umrapper ke uCasper Nyovest uthulele ke isigqoko lapha ke lomculi ngenoni ke elalithi Doc Shebeleza. Sayikhumbula leyo ngoma neGetha remix. Okwamanje ke akukaziwa ke ngamalungiselelo okufihlwa kwakhe kodwa ke bafethu ngiyofisa ukuthi nani ke niqhubeke ke niphose lapha ke eningakuphosa kuyona ke comment section. Kodwa ke njengamanje ke sithi condolences kuyona ke ifamily yakhe nabalandeli ke bayo lensizwa ngathi ke ingalala ngokuthula. Anyways bafethu ngiyofisa ke ningakhohlwa ukulike and phinde nisubscribe kuyona ke i-channel. Danko.